Ake ngibingelele abantu abadala, ngeke libingele lesizwe sikaMthwakazi, lina sizwe sikaMthaniya, thina singabaphilileyo ngalolu suku lanamhlanje. Njengoba-ke singabelaphi singenakho ukuziphakamisa kinjalo, singenakho ukuzishaya isifuba thina, sizehlisa ngakini umhlaba wonke jikelele. Ngisithi angilibingelele, ngithi maliphile abasemajele abangenawo amacala, abethe amacala bangawazi. Ngisithi-ke sekungathi uNkulunkulu namadlozi wakwabo nawakwethu-ke manje singabe siyabengamela, bese ngathi uma besiya emakhotho emthethwandaba bese siyathola-ke manje ukukhululwa. Thina sihloko sesiphilile njalo bantu bakithi. Ngithanda ukwenaba into eyodwa encanyana nje. Esukwini lanamhlanje compared to emandulo, abantu bakhangwa yizinto abazibona kubelaphi. Bebone umelaphi ehamba nge-Porsche, babone umelaphi ehamba nge-Range Rover i-Signature, bese begijima bethi mhlawumbe bayothola isizo kuyo. It's not all about ama-assets ekwelapheni bantu bakithi. Sungaye ulayele umuntu umthole elaphela ngaphansi kwesihlahla, wena bese uyamnyasa ukuthi ngangike akwelaphe. Ubese uyambuza ukuthi kanti manje uma izinto zami zingahambanga kahle melaphi ngizokuthola kuphi? Abekutshela uzongithola kule ngaphansi kwalesi sihlahla lesi. Wena ubusuthi hayi, ayikho into yalo muntu lo. Ngizomthola ngaphansi kwesihlahla lesi angilaphele kuso, kungani engangithathe angise ekhaya lakhe? Ngithanda ukucacisela umuntu wasemhlabeni, umuntu wase-Afrika, ukubana umuntu usuke kuyisiphiwo sakhe asinikeziwe ukubana maye ezokwelapha nizohlangana ngaphansi kwaleso sihlahla ngoba siyiso isigodlo sakhe. Nalapho uma ngabe usunenkinga enye uzomthola phansi kwaleso sihlahla futhi uzokusiza. Ingakho engithanda ukusho bantu bakithi, ningakhangwa ngama-mansions abanye abelaphi abahlala kuwo. Yebo, singabe nayo imizi emihle sinjena, sibe nawo amabhizinisi njengoba sinawo amabhizinisi. Lokho akuphumanga ekwelapheni, kwaphuma kuma-secret wethu nathi esinawo. Kodwa-ke nawe ziqinisele, zinikeze ithuba lokuthi uma umuntu ekutshela ukuthi uzomthola ngaphansi kwalesi sihlahla, uma ngabe njengoba ngisithi uphinde ubuze uzomthola ngaphansi kwalesi sihlahla, uzomthola ngaphansi kwaleso sihlahla akwelaphe akusize. Ngoba nathi sinje abantu bakithi siphuma kubogobela esibathole belaphela lapho abahlala khona, abalala khona. Kodwa ngokubana sayilandela imithetho, saze sathola ukuphila, saze sakhululwa emadlozini ethu. Yingakho bantu bakithi ngithi mina aniphile ngalolu suku lwanamhlanje. Udlozikhulu uze ngendaba encanyana nje engatheni. Uze ngendaba yokuthi ozinikelelayo ongabe ufuna usizo kudlozikhulu, emthemba udlozikhulu ukuthi hhayi le mithi udlozikhulu ayiphethe izomsiza, ngoba imithi mangabe sizokunikeza yona sisuka siyithestile, sayizwa thina ukuthi iyasebenza. Asho ukuthi hhayi mina dlozikhulu ngifuna into enje, nginemali engaka, okweviki elilodwa nje, okweviki elilodwa ngikunikeze nawe ithuba njengalokho okusenziwa kwasemandulo esintwini sangakithi ukuthi hhayi ubuya nento ethile uzokhanyisa uthole usizo. Nangudlozikhulu uyakunikeza namhlanje ithuba wena onguwe ongenawo amandla okufinyelela ku-30,000 noma ku-20,000 noma ku-15,000, ungafinyeleli kulawo mandla. Ngithi namhlanje awusho ukuthi cha mina dlozikhulu ngifuna okunje, ngicela ungisize, ngizokusiza, ngizobuya ngizokutshela ngaba sengisizile, ngizobuya ngizobhadala nginokungaka. Woza nganti ithuba lakho namhlanje kunikeza lona. Njengasemandulo ukubana okhokho bethu babesiza kanjani abantu, kungakabi khona amafoni lapho umuntu ayehamba azoyewela mhlawumbe ko-Mozambique, ayowela ko-Angola, oyela ko-Namibia,
hamba edinga usizo nangudlozikhulu uyaziletha kini engumelaphoni wendabuko ephethe yonke imithi ethile, kodwa kungasiwo ukuthi mhlawumbe ngazi konke mina. Kodwa-ke manje kwezempumelelo mina ngakunikeza ngokuthembisa futhi uba nizophumelela ubusuku uzobhatala lokhu esiyabe sikuvumelene, kodwa usho wena ukuthi hhayi mina ngiphethe kongaka emandleni ka-15,000 angifinyelele, emandleni ka-30,000 angifinyelele, emandleni ka-20,000 angifinyelele, ngiphethe kongaka ngicela ungisize ngento ekanje. Bese ngiyaphahla emakhosini ngisho ukuthi hhayi lokhu into yavuma, ngizokusiza wena, woza ngento ekanje nekanje ukuze sikwazi ukuthi sikukhanyisele ukwazi ukuthola ukuphila. Udlozikhulu uzokuthola ku-083 20 66 954 083 20 66 954. Ungifonele udlozikhulu ngoba u-WhatsApp uthatha isikhathi eside. Mangisithi ungifonele muntu wakithi, u-WhatsApp yebo nginawo. Ugobe lami sengcinga ukuthi ngiphume ku-WhatsApp, kodwa kunabanye abantu engifuna ukukhuluma nabo ku-WhatsApp ethi ngiphume ku-WhatsApp abantu banikeze ama-calls kuphela. Mangabe ngithi fona, ngicela ufone direct phone call njengalapho kungakaze kufike o-WhatsApp. Ufone ku-083 20 66954. Udlozikhulu uzokuamukela nikhulume kwezinkinga obhekane nazo. Mangabe usizo nginalo ngizokusiza, ngingudlozikhulu. Thokozani bantu bakithi, ndimaphileni konke amagumbomane omhlaba.